Wenze kahle wabuya yazi. Bengithi nje ngizokufonela. Kahle kahle bengifuna ufike la sengihambile. Ya. Ngiyahamba ngibuyele ekhaya. No. Yazi ngizwe ubuhlungu kanjani mangibona ukuthi into yakho nolokhwazana ikwelinye izinga. Ngizwile nokuthi uhambe ngaleya uthi ufuna imali esiyibeke iminyaka emithathu yonke, ufuna ukwenza into ebaluleke kabi kanti uyolobola. Ungizwise ubuhlungu, angifuni ukungasho. Angazi ngithini, kade ngibekezela ngikhala ngikulandelela kodwa manje qha. Ngiyahamba. Hayi, mangachitha isikhathi sakho. Usuzosala kahle nomalokazana wakho omusha sha.